Kucanga edolo kuqale ba angiyena uNkulunkulu wakho mina. Hayi. Angithina lona umakhophe nje bengidlala naye. Ubudlala. And that time bathi number 2. Hawu, it's on number 2 yadlala. Sicela kanjani? Umbala. Hayi, Aside kuyafana mfethu. Share lo muntu. Ngono senze te1 qhubeka noThabo wakho because ngiyabona ukuthi awuchazekile uThabo hayi. Qhubeka noThabo wakho namzoyiqhubekela nempilo yami because mina ngizela igoli ngizofixa impilo ngizoyilungisela for mina nawe ukuthi sibe grand in the future life. Mara wena khetha ungenza nje. Hayi. Hayi. Uthini? Uyaza ukuthi mina ngiyakhanda. Impilo yami yonke ngizingise kuwe la bengidlala. So Singumdrop. Mfethu uside lo muntu onengane noThabo number 1 wena uThabo number 2 and one ayizolo usho ukuthi they see each other wena bakusebenzisa kahle kahle. Abangisebenzisa kahle. So manje usingile and une side. Do you see ukuthi like umjolo njani? Hayi kamjolo. Une side nawo side.